Madunyiswe uJesu Kristo. Thandwa zami, namhlanje ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas isahluko sesine. Sibuke from verse 1 kuya ku verse 13. uJesu egcwele umoya ocwebileyo, wayiswa umoya ehlane wahlala khona insuku engamashumi 4. Kunenkonzo engifisa ukuya kuyona. Ngibuka umntaka Maria uma elalela umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyamvumela ukuba ahlale naye, uyamvumela ukuba akhulume kuyena nasempilweni yakhe. Lithi izwi likaNkulunkulu wayigcwele umoya ocwebileyo, nomesehlane wayigcwele umoya ocwebileyo, nomelingwa wayigcwele umoya ocwebileyo, nomengesena muntu wayigcwele umoya ocwebileyo. Kunenkonzo engifuna ukuya kuyona. What is the role of the Holy Spirit empilweni yami? Iliphi iqhaza edlalwa uNkulunkulu empilweni yami? Thandwa zami, singene esigabeni sokuhlawula, singene esikhathini sokuyinqabela, singene esikhathini sokuzila. Kodwa qaphela ungahambi wedwa kulesi sikhathi. Mhlambe umkhuleko wami bewuthi uma ungena kulesikhathi akumeme uNkulunkulu. Sekaningi singena esikhathini sokuzila, sekaningi singena enkonzweni yokuhlawula, sekaningi sithola imlotha. Kodwa this time awukuthi Nkosi ngicela ungena nawe. Nezinto ezibalekile ezivukayo enhlizweni yami uma ngisahlele enkonzweni, ethi Nkosi ngicela ungena nawe, ethi Nkosi ngicela ukuhamba nawe, ethi Nkosi ngicela ungangishiyi khona ngeke ngiduke endleleni, khona ngeke ngidideke, khona ngeke ngisuke kuwena, khona ngeke ngihlale enkonzweni kamina. One of the most interesting things ngesikhathi sokuzila indlela esiqhoshwa ngayo njengabantu. Athi mina ngesikhathi sokuzila angidli inyama, mina ngesikhathi sokuzila angikho kuma social media, mina ngesikhathi sokuzila ngeke ngiphuze utshwala, mina ngesikhathi sokuzila ngeke ngilale nendoda, mina ngesikhathi sokuzila. It's all about me. What about God? Funani uNkulunkulu. So ngiyaqala ngifuna ukuyanyona ukuthi ake umeme uNkulunkulu, ake umbuso ukuba akusondele, akuhambe nami, ake ungifundise ufunani kumina ngalesi sikhathi. Yini efuna uNkulunkulu empilweni yakho? Athi obhala kahle encwadini kaIsaya, athi awubabheke bazilile, awubabheke bayifaka imlotha, awubabheke bagqoka amasaka, kodwa basalwisana, basashayana bebodwa. Sandozama kuve kulula ukufaka umlotha, kuve kulula ukuzila inyama, and yet nihlinelene endlini nikhulumisana. Kulula. Akuve kulula ukuzila, akuve kulula ungaphuza utshwala, akuve kulula
ngingabi kuma-socials and yet inhliziyo yami isayimbi. Angiyazi iremedi mina ethi yeka inyama then uzoba nenhliziyo enhle. Angiyazi iremedi ethi yeka utshwala yethu uzoba nenhliziyo enomusa. It doesn't work. Inyama notshwala kesiswini kodwa inhliziyo ayikazi yafidwa inyama engidlayo. Konke engifuna ukuya kuyona mema uNkulunkulu qala. That's the first thing, mema uNkulunkulu. Then musummemile uNkulunkulu bese uyambuza Nkosi ufunani? Nkosi ufunani enhlizweni yami? Nkosi ufunani empilweni yami? Nkosi ufuna ngenzeni? Ikuphi ofuna ngikuguqule? Ikuphi ofisa ngikushintshe? Ikuphi where you want me to say Thembelani ake wenze differently? Yabona sabantu thina besintu unkosikazi oshonelwe uhlala emakhandleleni hayi abanamhlanje aseshonelwe indoda eshonelwe umntwana usebhizi nezintaba zonke uyahamba unkosikazi uhlala phansi azotha uyozamelwe izindaba mama ukuthi khona abantu unkosikazi ozilile akanqamulu indlela nabantu uyahlala guqe badlule baze bahambe kuma isukuma akakwazi ukuhlala phambili kube khona abantu emva kwakhe ngoba uzosithela ngesinyama sakhe. Khona inkonzo ejulile ngesintu inkonzo yokuzila ngoba inkonzo yokwehlela ngezansi ithi inkosi kulesi sikhathi ngicela usebenze mina noqobo lwami. Akakwazi ukukhuleka size simkhumule inzila. Angikhulumi ngabantu abangazilanga manje baze bafe bangazilanga babuye basihluphe. Abamzilelanga usibani baningi akhala nesinyama. So kunesikhathi sokuzila, kunesikhathi sokuhlanganyela, kunezinto ekumele siziqoqe kuzona. Phuzu lami lesithathu lithi izwi likaNkulunkulu uJesu walamba. Uthi uSathane kuyena eselambile mina ngizokunika ukudla yini ungaphendulile litshe libe isinkwa. So the second point for me, how do I deal with my passions? How do I deal with my emotions? Khona omunye umuntu ofana nethumba amuke kwamuthi uphuthu beqhuma. Is waiting to explode. How do you deal with your emotions? Mhlawumbe inkonzo engifuna ukuya kuyona udila kanjani noqobo lwakho? Khona abantu who are impossible to live with. They're impossible. You can only love them at a distance. Once they come close. Mina ngiyangithuke kwesinye isikhathi. Ngithi niyabekezelelana kodwa emshadweni hlala kanjani netension? Both men and women, both, with no exception. Khona abantu who are a bomb waiting to explode. Maybe one of the points, how do I deal with my emotions? Tandwaza, one of the most important things that we need to conquer in life, it's called emotional intelligence. Awungafani nemamba ethuswe omunye umuntu edlula then besibulala wonke umuntu ehlangana naye. Awungathi udila noqobo lwakho lobusha bakho lokulimala kwakho lokuhluleka kwakho lokubhayiza nokushayeka kwakho besulimaza abantu abangenacala. I must be intelligent enough to say awungenzanga lutho mfethu kuleka, but let me deal with me khona ngizokwazi ukubuyela kuwena sengi right. Udila kanjani noqobo lwakho? How do you conquer your emotions? Elinye iphuzu engilibona uJesu esambulela lona
akamphenduli ngokwazi nokuqonda ngokuhlakanipha, kodwa uyakuyena athi izwi likaNkulunkulu lithi. One of the most beautiful things muhamba inkonzo zabazalwana abahlanganisayo iketanga noma amabandla ahlangene, umuzwa kahle umntwana kaNkulunkulu uzolimini ukuthi lo muntu uyamazi uNkulunkulu. Uthi mekhuluma athi obhala kahle encwadini kaJeremiya athi ngiyalazi icebe nginalo ngempilo yakho. Athi obhala kahle encwadini kaJobe athi icebo likaNkulunkulu ngeshintshwe. Athi obhala kahle encwadini kaAmosi athi bheka intombi ziyakuzula. Athi obhala kahle encwadini kaMikha athi ngiyakuyithatha izolo ebese ngiyiphosa olwandle lokulibala ngoba uyalazi izwi likaNkulunkulu. Athi obhala kahle athi izwi likaNkulunkulu ngamadoda asiqondisayo endleleni. Athi izwi likaNkulunkulu isikemba athi asibukhala inhlangothi zonke. Ungazobhala kahle ukuthi ubhale phi kahle wathini sowuphiliswa yena. Khona inkonzo esiyiswelayo inkonzo yokuhlala ezwini. Inkonzo yokufunda. Thini namhlanje umntaka Maria? Thini namhlanje uNkulunkulu azwini lakhe? Kuzo zonke izinto obhekana nazo kodwa ezwini lakho uthi angiphendule kanjani? Thandwa zami khona inkonzo uNkulunkulu asinikile athi muma owazana noNkulunkulu wenza ukuthi uyahluka kunomama ongamazi uNkulunkulu ngoba ezwini lakho uthe. Ngizokwazi kanjani mangalazi izwi lakhe lithini? When the first thing they do when they wake up in the morning, they open their phones, they check. So I'm only interested in what's going on in other people's lives. In a minute, you can get more than 100 Bible verses in 1 minute. You just have to go to the good apps and say the word of God for today. What is the scripture for today? You can hear in your phone, I don't know how many messages of the word of God you can receive in less than 5 minutes. That influences your thinking. Unufate ngikhuluma naye ngelinye ilanga ethi wethembelani yini kodwa usixake kangaka ngo4 ekseni uhambisa intshumayelo. Amphendula ngezwe elilodwa ngathi umpriest kaNkulunkulu ireason ihambisa intshumayelo ngo4 ekseni, it's because if umuntu evuka kavuka uNkulunkulu esemlindele. That's the only reason. It's not because angifuni ukulala, it's not because ngibhorekile, kodwa ekseni akathi bevuka athi makadukisa uJesu Kristu athi nanti izwi namhlanje. Because awumazi ulaleke phi, awumazi azokulalela uzomsiza kulolo suku namhlanje. Thenkonze engihleli kuyona akumeme uNkulunkulu maqedane bese uthi hamba nami Nkosi, kodwa uzokwenza kanjani? Hlala ezwini lenkosi. Athi ubhala kahle sokuncika kokwazi ukuhlakanipha nokwazi nokuqonda, kodwa kubuyela ukuthi uNkulunkulu uthini. Ayithandwa zami ukuthi ekufika isigaba uthi mina ngobuntu bami bengizokwenza kanje, kodwa uNkulunkulu ezwini lakho ngicela ukuba ngenza ukuthi azathi obhala kahle athi uPetrus athi I find myself doing the things I don't want to do. Athi umpostoli Paul athi ngifuna ukwenza ngisakwenzi, athi kodwa ngoba ngithobela wena Nkosi ngizokwenza. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele. Mayisikhanisele sinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu yena onguyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.